zonke izifo all the ailments ezisemzimbeni that are within my body, masiphume let them get out. mahlanjululwe I must be cleansed. magezwe I must be washed. zonke ingcabo All the engalungile cases that are evil, zonke mayihlanjululwe all of them must be cleansed. ingcabo Cases engalungile that are evil, of zabathakathi the wishes, mangezwe kuzo let me get cleansed emzimbeni wami on my body. ingelosi The angel, mayihlambulule let it cleanse me. ishayele ihlombe Give a round of applause to yourselves. uNkulunkulu uyabekezelelwa Must be ukusebenzisa patient. Must be uselapha patient. ngengeza ukuthi ubani thatha umbhobho lapha What am I against that? ubani ola Who's in here? ubani ola Who's here? lethe phansi ubani ola Who's here? ubani wena ubani wena Who are you? ubani ola Who's present here? ubani ola Who's here? nifundani What do you want? nifundani What do you want? nizokwenzani la What is your mission? nizokwenzani What is your mission? nizokwenzani komzimba What is your mission? Nifundani? What do you want? Somfanele into zakhe. nalandwaphi Where did you get collect? nalandwaphi Where did you come from? Umamdala wakhe. Umamdala wakhe. Ubani? Uthanda imizi yabantu lo mntwana. Uthanda imizi yabantu angisho. Ya, samlaya. Salaya nabazali bakhe. nafika nini la When did you Dala arrive? sasemncane. nenzalo komzimba Kakhulu. What is your mission? Sivale konke. Savala sasemncane. Sathatha incwadi zakhe sayosifaka esigangeni. Wafika ugogo wakumamkhwanasi. Wayazifundulula xaba. Wafika ngathi okay buyisa intambo yami The strip of a prophet, please. siyabathanda sela Nkosi mama siyabathanda sela siyabathanda sela Nkosi mama siyabathanda sela siyabathanda sela Nkosi mama sizwile ukukhala sizwile ukukhala Nkosi Powerful God. wena ongithumile You send the prophet. masimkhulule lo mntwana We must release the child baba ukuze kubonakaliswe that your power amandla wakho will be known. nansi intambo There's a strip. ngicela mayingena When it enters the kungabi intambo le let it ntambo not be the ordinary spirit. ninami moya You evil spirit. elapha kule ntombazane Occupying the girl here. ngiphelwa Your isikhathi time is due. baba somandla Father Almighty God. usebenza ngendlela eziningi Operating versatility. ukuze kuphiliswe abantu You bakho can deliver your people. awunakulinganiswa Cannot be limited. awunakalwa Cannot be ukuthi weighed. kumele usebenze How kanjani should work. ungujehova Jehovah. ngibopha yonke le moya Tie all the spirits. fake le ntambo izosha manje le Put it nyoka on the bent. izosha manje izosha It will get bent. iyasha Money. yasha yasha yasha
Yasha. Siyavuma. Yasha. That's all. Activate shaba. Siyavuma. Yasha. Uyu umnikazi sombulala. Namhlanje uyafa. Ngarafe ngiyachisa. Samthatha umnikazi. Amani kumnikazi. Wayile. Yes. Uma ningakholwa, If you don't believe, kholwani imisebenzi engiyenzayo. just believe whatever I'm doing here. Woza mntanami, come up uyaqalaza bheka. Oh, it's Pepe. Kahle bemehlweni. Ya. Lord above. Bosa, Oh, God. bemehlweni. Look at the prophet. Ima ngenyawo. Be upon your Ya, feet. bese ngenyawo. Stand Ima up. nguphe amandla kokugcina ima Let lapha. me empower you. Ngimqinise. Let me Ima lapha. strengthen you. Ima lapha ngemva kwakhe. Beka mina. Support her. Beka mina. Focus on the prophet. Balancane. Bemehlweni. Confront the prophet. Yes, amandla. Power. Namhlanje uyakhulula. Today we are unleashed. Mbuyisela phambili loyo. Mbuyisela phambili. Confront him. Mbuyisela phambili loyo. Amandla ahlala phezu kwakhe njengamanje. Upon that one. Nangu uyalwa loya. Uyalwa lo wesilisa. Mbuyisela phambili. Aggressive. Bring him in front. Woza mntanami. Child, go to the prophet. Ekhaya kuphi? Where is your home, lady? Davidson. Davidton. Barcelona. Eh? Barcelona. Ubuya eDavidton. From David. Ebusuku ubulala kanjani? How were you sleeping? Bengilala bengiphupha kabi. Ebusuku mawulele. Yebo. Sleeping at night. Mntanami ufuna umprofeti akwenzeleni? What do you want the prophet to do for Ngicela you, child? ukukhanya, ngicela umsebenzi, ngicela umshado, ucaba ngiyakuncenga, ngicela umshado. Ngicela umsebenzi, ngicela impumelelo, ucaba. Ngicela injabulo empilweni yami, ngicela injabulo. Baba onamandla Father, powerful makabusiswe one. baba. Let her God bless. Nkosi kubusise. God bless you. Phansi. Stop. Nazo. Buthe ngapha la. Khona into ela. Buthe ngapha la. Something here, let her come this side. Lo. Lethela. Yikho lokho okwenza ukuthi izingane ingaqedi isikole. Children are banking school. Bese la. Lo mntwana uhamba nobani? Woza ke. Came with a child. Come. Come. Is a good prophet. Kunjani mama? How are you? Usuka upsesi. Where to Suka come? enkandla mfongozi. Enkandla. Yebo. Okay. Ulethe yena. Yebo. Brought a child. Ufunda bani? What standard is Ubefunda it? ugrade 10 akakwazanga ukuqhubeka uqala ukugula ngoFebruary. February umamsele kubantu. Did you consult other people? Khona isike sahambisa khona Okay. bahluleka. Okay, yeke lakhe. Leave it. Hey!
Ngiyabona. awuphasi nawo Ngiyadlula. ngibona kubhalwa intinini ukuzwe ngentinini Tilly, did you ever hear Yebo about it? ngiyayazi. Yebo ngengizwa. intinini Yebo. Tilly. awusikunomuzi engiyakuwona njengamanje Going to a certain ngithathiwe njengamanje I'm grabbed. ngibona imizi yasemakhaya ngibona amakhaya kubhalwa intinini Remote areas. Antini. ngithumela inkemba njengamanje Send a sword right now. nansi inkemba engiyiphiwe The sword is given to the prophet. makwenzeka umangaliso Let the miracle take over. lo mntwana kusamele afunde She has to learn. ngibuyisa ingqondo yakhe I return the mind of the child. ngibuyisa umphefumulo wakhe I return the soul of the child. ngibuyisa umzimba wakhe I return the body of the child. awusiye snake Serpent. ngibona inyoka You can njengamanje see the serpent. ngibona inyoka See the njengamanje serpent. ngibona inyoka njengamanje See the serpent. ngibona inyoka See ngibona the inyoka serpent. moya wenyoka Spirit of the serpent. moya wenyoka Spirit of the serpent. ngiyakuyala ngamandla waphiwe With the power of the Hey! anyakaze lento anyakaze Let it shake. anyakaze Let it shake. nantsok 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 iyanyakaza emzimbeni Shaking now. iyanyakaza emzimbeni Shaking. iyanyakaza nantsok bekumphaphumo Shaking with the iyanyakaza body. Put a mic. iyanyakaza nantsok snake snake No. a snake No. ngibambile snake Not it. a snake No. a snake No. a snake No. a snake No. yasha yasha a snake a snake a snake a snake a snake yasha nantsok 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 That is it. wena nyoka Yo, snake. ayiphindile ngephume Let it- ayihambisa kanyoka lento ayihambisa kanyoka lento ayihambisa kanyoka lento nantsaka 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 siwakuyi nantsaka nantsaka nyoka nantsaka snake a snake a snake yasha a snake a snake hey amandla Power. engelosi yasenqabeni The angel of the Amen. namhlanje Today, ngiyakukhulula I'm relieving you. ngiyakukhulula I'm releasing you. wena nyoka You serpent, obuphila kulo mntwana living within the body of the child. uphelwa isikhathi Your time namhlanje is due today. back to the sender Phinda ukuthumelele. ayibona muva yash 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 ayibona nifunani la What do you want? nifunani What do you want? nifunani What do you want? nifunani la What do you want here? Nifunani. What do you want here? nifunani la What do you want? amandla Power. mawehlele kulo mntwana Descend upon the child. wena moya wenyoka Oh, spirit of the serpent. uyamyeka We are releasing. We uyamyeka are releasing this one. We uyamyeka are releasing her. 1 Gonye. 2 Gobel. 3 Gothathu. 4 Gon. 5 Gosto. 6 Stop. 7 Skombes. 8 Shagalombe. 9 Shagalolo. 9 Shagalolo. 10 Sure. suka kuyi Ivelo. Putsa. Come to them, come. Yeza kumprofita. Come to kid. me. Yeza kumprofita kid. Ithi baba umprofeti Say Father prophet. Baba umprofeti. ngicela le moya As for the evil Ingaphindi spirit, ibuye. let them not bounce back on him. ngicela le nyoka Serpent.
Sisi kunento eyenzeka entinini Something's happening, Anthony. engekho right. Kunenyanga Native doctor there ubani ngiyakwazi inyanga eyazwayo. is a known traditional Bona healer. kubhalwa ntinini. You know, But indaba yakhona futhi hambi problem hambi. is on the long run. Uyazi indawo kuthiwa isekhombe. You know, yebo Ikhombe? ngiyazi baba Ikhombe uyazi How kanjani? do you know Ikhombe? usesibhedlela esikhulu sangakithi Oh yeah, awusingibona khombe. And see Ikhombe Sisiwe. first. Okay. Lo mntwana nawo namhlanje Mthathe. ngicela ukuthi bamthathe manje. Take her. Ma ayongena esifuthweni ubusiso sifutho. She must get steamed. Lady, where Mama are you? wesifutho. Mother, Mama ngifuna ukumfaka mahala ni. steaming Ngifuna process ukuye for uzobonga free. la. Come Yes. back and thank the prophet. and Manje see mthatha something. umuse esifuthweni mthekele Let us ithawula mama. Buy the first cloth. Mthekele ithawula lapha ya. Buy the first cloth. Ayongena esifuthweni sami khona manje She must manje. get Umfake steamed phakathi. right now. Esnake efuna ukukudla. It wants to consume you. But wena awuyiboni sisi It is invisible to your naked eyes. Ngisise baba. le nyoka sisi angithi uyaqala ukuthetha nami. It's the first time I speak to the prophet, isn't it, sister? Akethi Yeah. uyaqala ukukhuluma nami Yebo. namhlanje. Yebo. Today, Yebo baba. Sisi sister, ngizakutshela ukuthi lento ukusuka la ke ngiyazibona ezinye I see some zikhona other ezinye things. zikhona There are some but other le things. kumele ngisebenze this ngoba one, the izawuhamba prophet ihambe has to kuhluka. get it delivered. Khuluma sokho Fuda- ngiyacela ukukhuluma ezoko baba. Sisi we Sister of mine, Ngisise baba. kunento eyenzakala something transpired. kwamoyo ubani umoya There to the Moyos. Do you know any one of the Moyos? Kamoya kuzalwe kumama wami. thank you Diabule. moyo zaluma wakho He's a Moya. It's your mother's angithi utshelwa yimi family. Yeah. ngomoyo utshelwa yimi But angithi Moyos, Yeah. I'm the one who initiated. sisiwe njengamanje ngiyahamba esimoyeni I'm going on a run. ngithathwa kule nyanga on a trance. I'm going to the traditional healer. eyakhipha inyoka esibongweni ekhako manje le nyoka iyahamba The serpent sisi is gliding. uyayazi indawo kuthiwa ikwabulawayo Called Wabulawayo. Do you know it? ukuzwe ngayo Did you ever hear? about- Kuphela uke ngiyazi. uzwe ngayo Angikuyazi. inyanga ke lapho ke Native daughter. ekwabulawayo kunenyanga yakwabulawayo Area there, Wabulawayo, there is a native la daughter kwalanda khona inyoka where the serpent Kodwa was inyoka connected. yafakwa kwamoyo The uyangizwa baba Moyos did it. uyangizwa baba They introduced Yebo, it. baba. inyoka yafakwa The kwamoyo Moyos did njengamanje it. lo sisi The lady here, uyagula she's and sick kunento because esesiswini there's kuye something ngaphakathi inside her tummy. Yebo baba, yebo baba. Ngicela ukusiziwa. Vela ngihlupha ngesesuswini. Vela ngihlupha ngesesuswini. awethi uyaqala ukukhuluma It's nami the first time I speak to the prophet. awangitsheli ngokugula I kwakho never told any ngithi ailment. mina sisi kunento ekuwena ngaphakathi There's esiswini something inside your stomach. Yebo baba ngigula ngesesuswini. uthini Vela. Uthi ugula ngisephakathi esisweni. lento engisho yiyo The Yebo, prophet is yebo. saying the correct thing. thank you Yabo, angithi akazangitshele ngokugula kwakhe not disclose a Yebo, ailment to me. Angithi utshelwa yimina. I'm the one who's Yebo, telling baba. how. ngizomlapha ke I'm namhlanje going to get her delivered kodwa today. before ngikulapha Before I kumele heal ngihambe you, ngiye I must go kwabulawayo to the Bulawayo, enyangeni to the native doctor. ngiyokhipha mina ngiyazi ukuthi ngikhiphani khona To cast out something. It's confidential. ukhathazekile ngithi worried Are you troubled, isn't it? worried Are you distracted? nazo iwasho zami Do you have the products of the prophet? iwasho zami nazo
Do you have the product? Asinazo baba. Ambane ke nothenga iwasho zami. Go and buy Yebo, them. sizozithenga. Ngoba ngifuna ukuthi lo sisi ayisebe ngifuna I ukubulala want lento the lady- ngiqala ukuyisebenza. I'm initiating a treatment now. Eh? Cela kuza baba siyazi ukuthi uzothenga sokwazi usiphi Ngizakunceda khuleka. I shall help you. Ngizakunceda ngewash. Be free. I shall help. My products will help. Ikhanda ungaligezi Don't namhlanje. wash your hair today. Sisi uzothenga lesi Sister. siwasho You must buy the product. bese there. uthola amanzi Get some water wami. of the prophet. Uma ufika namhlanje uzobilisa ukha amanzi empompeni uyangizwa? Get some ngiyabonga. tap water. Uwabilisa lingana inkomishi. Pour- Mayisebila bese uthatha Pour to the amanzi cup. wami. Then Lawa take ngesigubhu the uthi holy qo, water. bese put it uthatha in isivalo la. small, Yabo. Usifake and the phakathi cap bese uyaphuza size, njenge then tea. you sip it like a tea. Uzokwenza masulala. Do it when you're uphinde sleeping, ukwenze evening, ekuseni. then in the next Njalo. morning, always. Uzobuya uzobonga la You come inkosi back and inkosi. thank the prophet. God Yabo. bless you. Sanibonani Maqhawe asenqabeni. Mina uMagri Mkhwanazi from Amsterdam in Mpumalanga province. Sifike la enqabeni ngoMay this year. Ngihamba nonkosikazi wami sizoqela usizo mayelana nebhizinisi belingahambi kahle. Kuze kube manje nje kunomehluko omkhulu owenzakalako ebhizinisini. Sesize sakhona nokuthenga imoto sinonkosikazi nazi iKia. Siyabonga uGqobo lasenqabeni. Kwangathi nabanye bangasizakala njengathi njengoba sisizakele. Inkosi ibusise wonke umuntu abusiseke enqabeni. Siyabonga.